UKhuzani ongumongameli wama-Blue Nations ubuka sengathi likhuphuke kakhulu izinga lokuphusha umsebenzi wakhe ngobuhlakani. UKhuzani ehlezi ethola izincomo zokuthi kwi-marketing ngeke umenzele lutho uzihambela yedwa. Kodwa manje kubuka sengathi izinga selikhuphuke kakhulu sesihambela yedwa kwangempela-ke manje. Njengamanje umfakakhuba ubhizinisi zinhlelo zomcimbi omkhulu ozoba se-Kings Park eThekwini ngomhla ka-5 November. UKhuzani ehlezi evezela abantu ukuthi usekusiphi isigaba mayelana ney'nhlelo zalo mcimbi. Igcwalisa Spring Picnic okuyigama lalo mcimbi igcwele i-South Africa yonke njengamanje kanti lokho kuyamjabulisa uKhuzani ngoba kuqopheka umlando. Ema-airport igcwalisa Spring Picnic igcwele izikrini zakhona kanti nasemgwaqeni uthi uzihambela nje uhlangane ne-billboard inemininingwane yalo mcimbi. UKhuzani umemezela ukuthi asephelile amathikithi ka-150 ko-Shoprite nase-Computicket sekusele i-General ka-250 kanye ne-Golden Cycle ka-450 ne-VIP ka-900. Kodwa la mathikithi ka-150 awaphelanga swe ngoba asatholakala ko-Spar nase-Tickets Pro. Kodwa uma ukude nedolobha ikhona ilinki ekhasini lakhe ongayisebenzisa ukuze uyitholele elakho ithikithi lika-150.